ukuhamba ngokamoya usenamen. Amen. Amen. Futhi inyama ayinandaba ukuthi usukobe kwizandla. Inyama ayinandaba ukuthi uzodla lemthandelekweni. Amen. Kanti inyama iqise enyameni ngoba uhambi ngokamoya uhamba ngokwayo. Amen. Nasi ithelo zayo nje. Kepha umoya ukhanuka uphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyabelana. Ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Ukuze ningenzi enthandazelo. Enikuthandayo. Amen. Amen. Yabona nje uzenzela umathanda nje. Uzenzela umathanda la. Uzothi ngifuna ukuzwa umuntu ozokamkhulumisa kunenkani kanganje. Uthi ngifuna ukubona uyazi ukuthi umuntu wenyama ubona ngamabomo ethi ngifuna ukubona uzothiwani. Amen. Umuntu wenyama uthi umuntu uyamshumayeza ukanti uthi ushumayeza umuntu wenyama phaqala. Hayi bo kahle athi hayi ngenze ngamabomo ngifuna ukuzwa umuntu ozokangithinte. Amen. Futhi kepha imisebenzi yenyama isobala. Ya natho-ke isho ukuthi ubufebe. Ima hamba kancane lapha, hamba kancane lapha. Phezulu ekhulwini kuvezwa izinto zenyama-ke manje. Into yokuqala evezwa phezulu akuvezwa ukuhleka nayo yonke into, kodwa kuvezwa ufebe bunje ngoba bunjalo. Into yokuqala enyama ukuheka ekufebeni. Abathi kusashumela ngalezi zinto. Amen. Ngizoshumela ngazo namhlanje. Amen. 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 Yazi ukuthi sikhotha nje nabantu la. Kunama-altar abangena kona sinabo la namhlanje. Kodwa izolo khona la begubhe khona. Usendeza uNkulunkulu lo muntu sinaye la. Kuhle kwezinye iy'thebo ungena kulesi sithebo ungena kulesi sithebo. Abesethi ngifuna ukuthi bazongenzani. Angisho ukufeba kokulala nomuntu mina. Into eseCrash leyo. Ngisho lento ukuthi awukhokho kwesho umkhala ngayifebe. Uropho kwesho uropho uNkulunkulu. Uyamshandaza namadimoni. Udla kwesho umkasomandla. Awubalwa nabantu abalungile ubalwa nabantu abaphandle. Abathi bethandana noNkulunkulu kodwa bathandana nomamona. Respect. Wisdom. Sanction. Muthanda ukudla mntakaba ukudla ukudle konke. Kodwa mawakwazi ukuthi umfundisi usile ukuthi njengoba ngamnikeza kaNkulunkulu sangisona. Amen. Uyasicabanga sibakhisidla. Sizogeza ikhanda lesithi khumbula iCalvary kanti kusho uNkulunkulu into angambone umzalwane. Watshela ubani ukuthi iyahlesula imali yasomandla. Utshela ubani ukuthi okwesho kufanele kuhlephule phakathi ngoba ngibona ukuthi nathi icross iyaxeka kancane la ekhaya. Ngibona icross. Ushedeza uNkulunkulu nezinto zakho. Ushedeza uNkulunkulu namadlozi akho. Uzoncama. Ushedeza uNkulunkulu nabantu bakini. Awukwazi ukuphuma ebantwini bakini. Hayi, owakithi sibe nawe la. Kunabantu usisiphepho sinawe la. Uyisona-ke. Futhi kepha imisebenzi yenyama isobala. Ukuthi ubufebe. Ibona impela ngisho. Akushongo kweke asinikezwanga elinye igama esokusho ngalo. Ikona impela. Ikona impela. Pastor nizoshumayela ivangeli ngezomcompromise. Uma kanti ukuthi ngibizele kuthena angiphoze. Hayi angizophozela. Ngizosho imisebenzi yenyama ngoba unje. Awuvanga utshela ukuthi phuma kule mkhubo yenzayo yokufeba. Amen. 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 Isemalungweni akhe lo muntu le. Isemalungweni akakwazi
yini uthatha indaba zakho utshela abanye abantu ngoba ukuyihlambulula abantu abafebayo. Amen. Hlala phansi. Balazo zombili umuntu bekutshela ukuthi ungayi komfundisi wehlambululo, ungayi kumshumeli wehlambululo. Mbalekela lo muntu ukuzokulimaza ngeke ukhule. Uzoba udododo wasesontweni. Kineminyaka kila mina kuleli bandla lakithi. Ngiyabaza banjani. Amen. Awazi noma uyaphambili noma uyemuva yini. Kumile nje yonke into yakhe imile. Kunomuntu athi befika kwana njengomshumeli wehlambululo. Noma befika kwana njengomfundisi wehlambululo. Ufesela ungabi namazwi ozomtshela wona. Kodwa ufesela ukuthi kena ayizalwane hamba sothandaza. Amen. Uma ingcela athi ungakhiphi nelodwa izwi ngoba uhlambulula umuntu wenyama. Amen. Futhi Ubufebe. Qala phansi. Ngekho imisebenzi yenyama isobala. Ukuthi ubufebe. Ulakatshana umuntu ongashadanga naye. Ulakatshana usithatha isibindi. Jesus. Siyokuyongena endlini. Ufuna. Kufana. Buyiselwa amakhethini. Kucishwe ilight. Uyayibona le process endeka ngaka. Ayisekho into ekutshelayo ukuthi akumele uyenze lento. Wena ngelinye ilanga wathi uJesu inkosi ayikho into ekukhuzayo. Awusawufika la ungakhuzeki khona. Ukuthi angikwazi ukungcolisa umzimba wami ngoba uyithambile. Ayisavuki lento kuwena. Amen. Soshatisa. Wonke umuntu ehlela uyakhomba ukuthi ngadlula. Umuntu uyahlala nonkosikazi uhlala nomuntu bonke abafana basendaweni badlula khona. Amen. Bese kuthule. Kanga sithule. Lento ithabe imisebenzi yabazalwane yenyama. Umuntu beqala nje khuluma lesisindo. Asikahle ukuthi ayingeke. Nginesinqumo engisenze nomoya engcwele. Angikwazi ukuyingcolisa. Ngomuntu wesifazane noma umuntu wesilisa. Ngingangenanga emshadweni. Amen. Ngizolinda umshado. Uma ukuthi uyafika, amen. Amen. Bekuthi awufiki kodwa ngizohlala. Ngingcwele. Ngoba lethe iBhayibheli angcwele. Ngoba ubaba uNjani Madoda ungcwele. Kandlela lento ofebe ende ngayo. Yenza ukuthi umuntu angabi namahloni. Athi evuke endodeni abese sidlweni. Kyothi mama Mike kucina amasound unenzeke yonke lento kanti umoya bambele ibandla akona amathimo nosathana ngakusendlala ngami khuzani labantu bena abafebayo bangeze enkonzweni benje. Ngekho imisebenzi yenyama isobala. Ukuthi ubufebe. Ukufeba thu Nokungcola. Sukuyiswa. Uma umzalwane ongcolile, okhohlakele, odebulisa ingane emlilweni, ohamba bathandazi. Amen. Sithule. Ucabanga ukuthi wena siprofeta sibone, sihlela siyabuka. Ngenkathi sihlela siyabuka. Kunezinto asidonsa kusomandla. Bese sithi sizothina ngoba le gospel abatelo abantu. Amen. Kodwa izwi likasomandla liyasho. Liyasho ake uhlukane nalomngcolo onakho. Amen. Abanye bafike bazalwane. Kodwa bathumela ingane zabo ukuthi asiyoba amathuluzi okumpa umcebo ukuze balale behlile. Bawasha amahlazo namanyala okungcola. Amen. Futhi Lamanyala. amanyala
incithakalo amanyala endlini kaSoma kugcwele wona kuyethelwa endlini kaSoma sekhona wona akekho umuntu ophendukayo namhlanje ngicabanga ukuthi kwenziwa yini kusikelela ngaka beshumayela ngaka labo baba beshumayela ngaka labo mama ngolesi kodwa ngaphenduki nawe yedwa umuntu babanjwa into amanyala aphela attention sebeyazi inkonzo sebeyijwayela inkonzo sebeyatshela ukuthi izothwasihlukene sona sebezotshela ukuthi yakuzila ukudla ngolwesathu siyasinda siyahlambulula siyathanda bayazi yonke kodwa baphumile emanyaleni liyaphi bandla bekunje futhi nokukhonza isithombe nokhonza bazalwane sikhonza abafundisi kulezi insuku abafundisi baba-altar namhlanje bagijima ama-altarathisi bayahlaba abafundisi kunamakamera kunezindlu laphaya engafuni amakamera angavulwa emakhaya abafundisi ngoba kunezinto othi uma uvula khona ushawuvula ukuthi nomfundisi konke nje kwakhe kamshumayeli landela lento uyakamshumayeli uhlangana nenqamuko egwayi phansi uhlangana namathithi ama-100 gold no-casellite noba uhlangana noheneke yonke into ikhona la amanyala umuntu umekuthi uyaphuza utshwala akangene ekufaka ebusweni angangeni kuze kuyobeka utshwala efrijini kuthiwa awukasibanibani lo tshwala efrijini likaba thengani iqiniso ningathengisi ngantazalwane la ekhaya sekuzoba khona utshwala obuzongena efrijini usabe ukhuluma indaba yotshwala ngoba uyondliwa wondliwele umuntu wotshwala nizonikusela abazalwane ngenxa yokuthi ngiyabona ngotshwala hamba notshwala bakho ndiyanothesi wami hambe yofa hambe yakihlu sathane verse ufuzele full nokuthakatha angisho mina ukuphatha umuthi lento ukuthi nje awungifiseli lutho oluhle umthakatho odlula lophethe kwakho ukuthi nje awufiseli umuntu ukuthi aphumelele la ufuna ngathi ngabe zakho zodwa into leyiphumelela umthakatho odlula umthakatho ophathana bazalwane futhi ngeke ukuthole kweshumi lo uyabona kweshumi kambe kwakwenzani ngoba kuseTestament into elidala umthakathi lo umthakathi lo ulandela ngoba kwazi ukuthi oTestament kuseTestament pho bantu ulandela ubona phoqe likhiphe kwesho ungafuni ukukhipha ke bazokhipha abambulekelwe ukuthi okweshumi kwenzani kwazi mina ucebisa enye indoda yayekelana ukusebenza yona izodla ayingeke nocebisa enye indoda hey ngale celani ufuna ibusiso ngale celani ubamba kwesho uyathakatha nobutha akabuko ucelele seceleni kwakho uthi makhelwane ngiyakuthanda ngothando lukaKristu makhelwane wakhiwe ngummangalisi ufana noNkulunkulu uze lo mbuzo kothi pho yini wabanje Mose unjani ba unje nobutha nanga salwa nobutha okay laba baqhamuka ngale kwesami emawodi laba amen bashane ngokuthi bazana ukuthi baqhamuke emawodi abakaze babuzana empilo nokubuza ulaleli njani ngeke nabuza
Yini sonke ngeke ngabazalwane esikole. Unagcina nikuthatha ukuthi akwemfundela umfundisi. Baba umfundisi uyaphila. Siyaphila. Ikhona. Hayi tikoni lemfundela abazalwane. Hayi lento temfundela ngempela. Praise the Lord. Ayinana bakusho kumfundela ngempela. Hayi lento temfundela ngempela. Ithi awu babuzulu sengenzele into. Ithi hayi baba bengithi ngikufonele nje baba. Ngizwe ukuthi uyaphila ngoba usenhlizweni. Awubazalwane ayizwe lento. Amen. Amen. Anginandaba noma engakaze amtshela uma uzokuthi usenhlizweni yakho kodwa uyamtshela umfundisi ukuthi usenhlizweni yakho. Abanye sibonana nabo la. Ngisebenzela umfundisi uthanda umfundisi ngithi wena uthando lolo. Sibonana la phela. Kade sagcina abeqolo seceleni kade ngagcina. Kade ngagcina.
uthi nami ngithengisa udata ibe nje isudata ibe nje akakwazi lo muntu uya kulo ayothi kulo mfowethu siyabongela makhelwane Melongena i-truck ephethe isihlabathi nephethe obazalo isihlabathi namanje nosimanje kufakwa amawindi kuphume ngomnyango wasekhishini nakusaphunywa ngaphambili usaba le ngubo yesihlabathi nje umona unomona hey mina uNkulunkulu wangisiza ukuthi anginomona anginomona yabona nje bafowethu bashumela nibahleka benqoke kahleka anginankinga noma niqokela amasudu abiza ngaphezulu yami isudu kodwa ngifesa ngijatshulise ukuthi abafowethu baqoke kanjani bazalwa angiqoke kahle bafowethu niqoke kahle ngicela nibashayele izandla unomona lo mfundisi nje amen uyazi khona abantu abazokushumela ngaphezulu kwami la kunina umuntu bese shumela ngiyeza kena ngithi mfowethu waze wasiza ukushumayela ngempela uNkulunkulu akagcwalise ngoba ngenkathi ushumayela khona into ethi kumina awusomandla nanka amasosha azomela ikingdom yasezulwini lo mono ngaka nimoneleza ngamavesi ukuthi usuke washumayela bathi amen nantona kaze kuthiwa amen kwena lo mono ngaka amen Nokuthukuthela. Kunjani ukuthukuthela la kimi? Kuthi angibuze ngala kakhulu. Kunjani ukuthukuthela? Ukuthukuthela. Uthola ukuthi phela isondo nje umuntu uthi bazalwa. Hayi manje ngicela ukubuza ukuthi njengoba kukhona amasente esiwatholile bese wenza njani ngoba hayi ngathatha ukubona kwakho vele ngabe landi ikabishi nenyama ngaphakathi ngigcwalise la ngibeke la phakathi buze lapha ubanono ona kwathi sifuna ufuya nokwathi nje usike hey bathu kuthela awukwazi ukuthandaza uthukuthele awukwazi ukuthandaza uthukuthele ngiyacabanga nje umuntu othukuthele ediniwe Notaba usomandla izolo besho njengoba uthandaza unje uyaphi phela thukuthele ngasuke ukuphuza ibhodlela kakapto Sabon hawuthola mzalwane ninjani yazi ikwaze phasike uyaphuje funda Nokulwa. Sinabantu abanwayo la ibandla ngabonga icala shobekhulumani ukuthi verse uyathontaka sikhona izinto sobalekele kuzona kulezi zinto ezikhulunywa la yabo nje bakhuluma kanje nawe khona kwakho la fanele uphenduke fanele kwasejani uphenduke amen manje angazi ukuthi singenza kanjani ukuthi hlele phansi ikomedi manje ikomedi likhona imibuzo engifuna ukuyibuza sihlalo cela ukubuza ukuthi kanti hayi gospel akafuna gospel la ufuna ukulwa ngale mbuzo ayibuzayo ufuna ukulwa manje kade silapha ya shulati ngidala la kade bekhona kade silapha ya kudliwa imali manje nala sayibona imali yini imali simenyezelwe engapheleli singaphelelisi lo uqala ukulwa nje lo uqala ukulwa
njengoba ekhuluma kanje ufuna ukulwa akafuni ukubuza umuntu ofuna ukulwa umuntu kusuke kukhona into abathi belungu i-element of abnormality. Uma kukhona into angifuni ukusho ngesizulu ngoba kukuthanda ukuthi kodwa mekukhona umuntu olahlekelwa iliyonto into efuka na ufuka nokulwa. Hayi ukuthi siyadliwa imali lekhona besiyadliwa. Yini i-office lithenga imoto sethekela nomkakho uzama imoto kanti asina kanti nanawe wathi ngulana veka nalo nalo mfuni sivele seshithi imoto sekuyathenga imoto siyadliwa imali ngelisekhaya. Kukhona umuntu okhuluma akafuni ukubuza ufuna ukulwa. Awubuzi nani ukuthi itholakala njengoba kuthengwa imoto kwenziweni ngoba lo muntu uvele othembeka kokweshumi bese kumfundisi wazothi baba angithembekile ishumini angikhipha kweshumi ngemfanelo ngenze njani ngithi bese ufuna uNkulunkulu akwenzele hayi baba ngifuna ukunweba umuzi hayi baba ngifuna ukutshintsha imoto kodwa manje akwenzeki lutho bese ngiyatshela ngithi akwahlekile mfo unjani ishumini athi baba bengisashodoza ngithi ake uphelise kweshumi inyanga eziwu-3 bese uyabuye siwaxoxa ukuthi ubona muphi mehlo abuye umuntu athi hey baba ngiphelise kweshumi kunezinto ey'gelezayo kwami. Angitshela ikhambi lokuthi yini yenza ukuthi abantu babone bephumelela uzohlala udonto wasesontweni. Amen. Ngicela ukubuza njengoba sikhiphishe nje hambe lonke funda kwathi funda nokwalana hayi uyabona umoya nguficela inanda ngifica umoya wase umoya umubishe umoya nguficela angikhuluma phela umoya ngifica ukhona umoya wokwalana ngifica ukhona umoya wokamowabi umoya okwenza njani lo mzalwane akakwazi kana umzalwane. Amen. Lo mzalwane akakwazi kana umzalwane. Unjani? Kodwa bahleli bayisekhethe lodwa. Manje bashayiswa plana kuDokas. Alisozela phela manje. Asakule. Noma umfundisi wakhona abacule kanye na uyicwadi kanjani nalana. Kanjani lencwadi nayo. Umsebenzi bezokufunda bafunda nabantu nje. Moya wokwalana. Ngithe bengifika madoda ngathi hey ngathatha indoda awukaza ubabiyela uyagula simbeke emthandazweni. Ngathi bengifika ngathatha ubabiyela ngithatha amanye amadoda. Ngatalala ngifuna ukuhamba wonke amakhaya abazalwa. Angikwazi ukuhlala ngakwazi kabashumane. Ngaqala ngangena sangena la saphuma la sangena la saphuma la saphuma la sangena la saphuma la sajikeleza wonke amakhaya. Ngishaya ispirit sokwalana. Amen. Igcwala lento ukuthi umshumane amvakashela umshumane. Amen. Ngiphuma phansi kasini, ngiphuma phansi ngiphuma ngiphuma khona. Emawodi kephi losha phezulu amaphephethe. Ngiphuma khona. Emakhaya bazalwa. Amen. Umoya wokwalana iwona omningi. Amen. Uyakwazi ukubona. Uyakwazi? Amen. Okay. Uyakwazi ngakhombela. Uyakwazi ukubona. Kancu uyakwazi kancu. Ayina phela umshumayela. Amen. Umoya wokwalana. Amen. Wasikhwela nokwahlukana. Bazalwane imisebenzi yami umsebenzi wethu asenza asihlukaneni. Hayi mina ngicabanga ukuthi ngivesane ngibashintshe labazalwane. Umoya weziyani? Hayi mzakafuwe kanje umoya wenyama.
ongene kona oqale phezulu uphethwe uma wabo omkhulu uma ophethe yonke lemisebenzi ubani uma oqala lapha phezulu oqale khona ufunda khona ubani ukwalana kuzalwa yini funda mfowethu nomhawu nomhawu yes kube nokudakwa nani futhi Doctor. kunoma wakho nako phezulu ubani igama lama ukudaka Doctor. ukudaka kuzalwa yini kodwa udakelwa kodwa kuze kusho iBhayibheli yekudaba awuboni ukuthi ukudaba kumlulaza kangakanani utsho lento yokuphuzwa kodwa ngempela funda Nokuxokozela ubani oke wathi ngake na iDouble story ngenxa ukuthi ngasuke ngaphuza utshwala utshwala bangakhi somosi ukhona umuntu wakhe izotshwala umosi instead umuzi ukhona noma ngabe ukhona uyabhidlisa ubhidlisa wena bazalwane utshwala namzalwane nokuxokozela uyazi khona umuntu okholwa kamnandi abe ikholo limnandi kodwa kuvela avesane abe nengxokozelo nje ngaphakathi athi noma lebe ikholo limnandi kube ikholo limnandi kodwa kucaca noma ikholo kodwa kuyaxokozela ngaphakathi amen lapha ekhaya sesizothandaza siyahlangana zonke ingane ziba ndawonye thola bazalwane bese ngithi unento uNkulunkulu akwenzele yona namhlanje umangaliso nawe unento nawe opicture sila nabo lapha ekhaya nani bese ngithi sinesizathu sokuthi yini sizothandaza namhlanje because akufanele ubizele abantu emthandazweni singeke isizathu sokuba semthandazweni okusho ukuthi sinento yokuthi simbonge uNkulunkulu kunokumsola uNkulunkulu amen ngizwe bazalwane amen ngizwe bazalwane upicture wenza driving ngale nasemlazo yakho uyadrive ngokufunda ukushayela ngenkathi eshayela imoto uthi kumina ngelinye ngiyazi baba ngihambe kahle for first 2 days kodwa osukwini lesithathu ngendlela engithethiswe ngayo uthi ngendlela abangithethise ngayo driving school ngisengathi mnandi ibhadela ngazothethiswa phambi kwabantu yini athethiswe kangaka kukhishwa lento yokuthi acabanga ukuthi usiyakwazi ukushayela imoto ngoba useyibambe for 2 days abanye abantu bese bekholiwe for 2 days bakholwa badlula umuntu ongenayo ekholweni kanti kanjalo amen udlala uxokozela nje angiqede uma ngikhuluma nomfundisi uwise Ngcobo osemlasi esekela lasentokozweni uthi mina umfundisi uShabana ngixaba into eyodwa abazalwane abathi bayibambe Fountain Lane abathi sabayintombi zase Fountain Lane sakhula salibamba thina kokona ndaba ivangeli akhule uthi umuzwa efakaza uzusabe angasho ukuthi khona la ngawa khona engangena esigodini khona bese umuthi njoba ukhona ingane eziwuthunde wayithola kanjani ukuthi ulithatha uyintombi levangeli sifela philezi ingane oyizele umuthi ivangeli wathola uyintombi akavela ukuthi ngake ngalimala njoba ngalimala ngasizwa uJesu owangibamba ngimuka nomfula lapho abantu ababili nomfuna ingane awukhona uJesu abamba nayo ngoba ngambona mina bapha mina kungabi uthi nje utholayo asentombini awungabali ukuthi ngangalimala kanti abantu nani ngasekwenzeka ukuthi wangalimala kodwa uNkulunkulu ithuba lesibili ekwazi ukukulanda noma sewulimele aphulisa ubuhle bakho njengokhosi ungene ngaphakathi nase ukholwa kangaka mina ngithatha intombi
uzwa ivangeli lenye u3 wensizwa safela ikade lento yakho yokholo udlula isiphambano kanti unokuxokozela ngaphakathi funda nokunjalo engadulela ukunitshela ngakho qhubeka qede njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunje hayi babulusha banobhala funda kahle njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunje abawukulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Phinda lelo verse bese siyathandana. Jesus. Kanjalo njengalokhu senganitshela ukuthi njengoba ngiqeda ukusho lezi zinto engizishoyo abenza okunje abenza lezi zinto engizishiloyo abawukulidla ifa lombuso khohlwa ukuthi uzombona uNkulunkulu. Khohlwa ukuthi uzombona uNkulunkulu. Uma kanti utholakala into enje vele ukhohlwa uNkulunkulu. Amen. Funda ngamandla ngezansi. Kodwa kepha izithelo zikamoya ziluthando. Yawuthu nokujabula. 3 nokuthula. 4 nokubekezela. 5 ububele. 6 nobuvi. 7 nokukholeka. nobumnene. nokuzithiba. Akukho umthetho omelana nokunjalo. Awukho umthetho omelana nokunjalo. Kodwa kulo wenyama. Noma singadla isidlo nawe namhlanje. Kanti ubanjwe lezi zinto zenyama uyi. Amen. Asifaka amehlo ethu. Jesus. Kisohlala. Zolo namhlanje. Ithuba lakho lokuthi uthathe isinqumo kuleso sihlalo ohlele kusona ukuthi angifuni ukufa njengabantu abangakholwa. Jesu ngicela ubambe sami isandla ungwelisele ngaphesheya. Jesus siyathandaza. Ngifumene Solo